yazi enteni yenza kumina benganakile ukuthi ngase kube nje uNkulunkulu emuhle mase kufika isikhathi ngicela ukuculela igospel okwamanje ngo past 3 to 4 ngizokhuluma sikani ngangiphoqe namhlanje angifuni ukuxova ngifuna ukwenza ngendlela right ngikhumbula into eyi1 yimi ngento phumela balethe ukuthi unkulu igospel kodwa akakholwa yebo angikholwa ngiyafika ngiyaphanda nkuliswa indlala njengoba ngizokhula la nenze shobo fowethu abengajabula likhona ibhakede la ngizoza door to door endilalelani andikakwenzi lutho ngo-3 njalo kena ndishela uphumlane izandla bafowethu uphumlane hadebe uma ufuna uqasha isound nansi iyona le ubhungane sihlala naye nani endawo westpart njengoba ngize la le sound angayikhokheli abantu abazokhokhela le sound yini shaya izandla bungathakathi akasikule le ngoma yona le yebo bhuti wami
Babuzabo njengakulandela lapha enkundleni yezokuxhumana uthi abantu bajahe ukungibona ngihluleka mhlawumbe lesiqale senze kanje sibingelele emakhaya sibabantu abaningi lwesibongo mawuthanda ngathi bulasi sikuthanda online kwi-TV yasezingolweni eyaziwa nge-IZ-TV ezingolweni to the world. Ihleli noBabunzama-ke ekuyena esibizile sikhuluma namhlanje owaziwa ngamaninginiki. Ngicabanga ukuthi itheku lonke nakukhulunywa ngamaninginiki umuntu oqala ocabangayo uBabunzama. Kunjani? Babunzama sithekubingelele umhubeli ngapha emakhaya umtshele ukuthi ayizizwe sizokwenzani silindeleni. Namhlanje bafethu ngithake ngibingelele nonke ngihambisana ne-IZ eyeplasi siya e-workshop eThekwini namhlanje ngasizolo nje khona i-CD yami leyaziyo ethi mamncane abanye bayazibuza why le-CD yonke namhlanje because indala isizathu ingoba dileni manje isiqalile ingene kuma-platform ama-downloads ingakho sekune-register ngokusemthethweni. So ingakho-ke befuna ukuchaza ukuthi kuyathi ukuthi awu kodwa kuzolonjwa yebo sikhona ingoma eziningi ey'dlalile ezizobuya kodwa kwamanje besisasiphilelapho bayaphila abantu abaphile uyaphila kodwa phithwana hayi uyaphila bathi amanikiniki ezone nje ingaontumakhe ngifuna siyilandele ngibele lapho ezokhulumana abantu bajahe ukuzokubona ifleva uthini amathambo hawu ngicabanga ukuthi nabo manje babey'fishe ngizokuxhumane bayabuka ukuthi le nto bebeyicabanga ukuthi ngizoba yifeyila angeke kwenzeke kunalokho i-momentum ilokhu ingenile abantu bayabona manje ukuthi ekugcineni even now ayikho indawo yokuhlala abantu sebemi nangey'nyawo okokuqala ngicela ngibone umdali ngengiyidala ehamba nazo nezimfisele kuhle noma ngabe ezalabani ngithi uNkulunkulu ley'dalo zabo abakhumbule. Ngiyabonga nabengazi ukuthi kuzoba kangako nami ngisamangele emangele kodwa ayisiyezingeni uBabunzama usamangele impela kwenzela nje ukuthi babukubangele impilo yonke esibenza namhlanje ukhona online nempulo esibenza namhlanje ukhona online. Yes, lezi ngoma ekade ngiyicula nje uyabhala ukuthi nje Vukani Nzama ubese ubhala itheki ukuthi umamncane so-16 phakathi ingoma ezikhona abanye sebeyidawunlodile but ezinye ngiyidlalile ezizoqala ukuba khona next week because ekugcineni ufuna unika abantu into ngendlela singabhuduzeli nalelo lapha ekhaya bengenze kanje Vukani Nzama okungeke sibizile efanelisa zonke lezi nkulumo zabantu ezikhona la ngethubu ukuthi umculo wakho khona online uyatholakala enzele nje lokhu ngokunhlelele bonke esifunele intombi esicela ukuthi izokhulisa uBabunzama apho lapha ku-Facebook live uBabunzama umlandele uphinde futhi ku-YouTube channel kaBabunzama ufake uVukani Nzama yebo abalulekile kunjani sesicela zonke izingoma uzibuka zonke so-16 sifisa ukuthi lelinye ilanga sibuye la sizobonga sithi phakathi ngisenzelile i-IZ kanjalo futhi noBabunzama abakhona siye semakhaya bebukele ngithi nje mina ayibalaleli nabalandeli nabo bonke amathuba akhona ngicela indlela eningitshelipa ngayo nendlela engenzela ngayo umusa ningakwenzi kumina kuphela nikwenze nakwabanye. Ngiyafisa kune-IZ sufone ezindleleni njengoba ila ayikazi ngitshaje ngisho even sent izela ngokuthanda kwayo kwayinika isikhathi lempela ngenza kwethu sisapothane ukuze siye phambili lelanga mhlazane ngiphethe impethu uzwazi leyo kube ngibeke ngiyiphethe neshumi lakho uyabona uBabunzama siyabonga kakhulu ayizezingolweni sisazobuya-ke sikuphathele live i-performance yakhe yokugcina siseqhubeka sikulontshe kababa uVukani Nzama umanikiniki. Thank siyabonga bengamini siyabonga mfowethu jangaliki siyabonga kakhulu cela nje
Asubashaya bengakubo, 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 asubashaya bengakubo. Awegela kamntwana yomoto engazawo. Asekunjalo fana bakesenjalo. Awufanele mina phela ukusho manje abasicela umanzi lokwashe khona methakhathi nje ngekathi nyima phakathi kwamaphilo khona bami. Ngithela nje ngone bekhumba kodwa nje kumzimkulwane. Ukusho ukhalwatsala ngoshile emqala kusembusa amakhanda asekho endaweni esigameni. Ngithasula amaxoku usikhibe sesabantu diposit ngafuna ngine njalo into ingathi senjalo afana bakithi. Awangathozana nini wena. Umzulu athi lithu fisho namasono. Akibalile ikhulu afana bakithi sivuthiwe naye ingqondo. Ngihlaba lapho bathi selection ngabonakala phansi Adams. Yabona ngithi umbona kumali amadoda ezinto kuhlupheka ezinamabheka yini. Kumali phansi hadi ngoba bakithi sakhulu esikudisa kayuso. Nawe phela yawo lapho ngophamisa ubuntu afana bakithi kubonakala kodwa lo unomanzi akhuphuka boy pusha boy asikaqala sikaboqe sebefikile lo ndaba awusuka nini ngapho yeza nawo la mwakeni nokuqhubela ngakini mina phela ngokushaya angisho ukushaya ngevele manje senzo zokushaya gijimela ngenqini phela usuku lesine baphela nyawo sigijima ngenqini bafana bakithi Pusha silesile abafana bemishino ngisilima cameraman ngitaba naye abafana bakithi ithi pusha ngivale ngogaza apha emnyango bonakele awubavayele Okay, wesithathu. Sibingelele umphakathi asesingolweni ngamaphethelo eHarding ePotchefstroom laZimbabwe. Kanyuzwa Bushomanzi. Mfowethu bathi Bushomanzi ukukhala amacala. Ukukhala amacala wangoshela emqaleni emadoda. Mfowethu awusithatha isibeke kumhla ka-14 kuMarch. SiseThekwini workshop kaVukani Nzama. Bushomanzi uba usuka asibikelele abalaleli ababukele emakhaya. IZTV yaphatha esigodlweni ngathi kashoba wathanda Bushomanzi ukulela ku IZTV le bahambela yawo ngokhuluma umsebenzi kodwa elakhathi Bushomanzi siyabona lapha mfowethu la perform
ukuthi sobashabela mina ngiyangithanda ukukhuluma insizwa ngiyibambile okwenzela ukuthi izongizwa kahle ngibheke emehlweni ukuthi lapho sobashabela kubo asibale nje sibheke indaba kanzama esibizile workshop sibabona abantu baphume ngobuningi babo nangu-ke kusho manje khona sithini kuba kanzama ubaba ayigama ukuthi ubasikanona siyabona lokho esibizela kanje singasho sithi brand yakhe sibe nayo uqalele uzobhela sobashabela kuphi kwenzakalani bashayelani bashaya kanjani angizibela ngiyafuna lalela abaqhubi bezazama zangala izobashalethe kuye bashalethe kuye bashalele khona angalele ekhaya angiphinde ngifinyelele ngizongithuka kushomanzi sibongubani uDadana igama igama ngisizi wakandadana ephadini esibolweni eSouth Coast simnande fresh kwi-IZTV futhi mhlawumbe siyabona lapho performing ngomeyi-1 mhlawumbe ikhona i-piece khona ezinye ingoma khona umsebenzi okhona mhlawumbe ushawe isikhathi kwenzeka nini umsebenzi wona ukhona umsebenzayo ukuthi angithandanga ukuthi ngipha i-pressure ukuthi ngibalapho hayi lapho uzosipendile yakho mhlawumbe kungenzeka nawe usibeme khona nawe workshop uthi usozokhipha nathi yabona ngathi umsaza ngibona ngathi lapho ku-IZTV kunga naseda athi nawe ngiphela ngithi yezala ngathi ngibizanyana hayi asibonge kusho manje ukuthi kukhulu siphathele kona ukuthi kuyeza ukhumbuleke ulandele ipage iBullaz South Coast Media ku-Facebook uphinde usithole futhi nalapha ku-YouTube Bullaz IZ ezingolweni to the world usho manje asiphindelele insizwe zakho esithweni ukuhlaba nazo laphana yizizwe ukuthi oba wozani madoda sibhekweni sizakhethi ubingelelo siphakathi la ngiyakubona lapha nokusho manje ngizothi ingoma wena ukuthi basho njalo awusithatha usibeke kunjalo ukusebenza nokusho manje asekusho manje ngathini angithi ngijabule kakhulu ngebhusho manje because umuntu oright hloniphayo siphatha kahle kwesesisi sila nje nabhusho manje yabo awu sibone madoda sibone kusho manje nazo lethi izozilanda hadeni ukuthi yasemjolweni okay le yasembumbulu ivele bese inayo imic le ilinde emini ubani kamba igama lami lesiphelele isibongo akasosiba usiphelele akasosiba embumbulu sosiba embumbulu sitshela ukuthi yakithi usebenza nebhusho manje wena ngibona uhlala ngezinga phansi awusiba nemadoda bathi sosiba ukusebenza nalo things kusho manje ngiyakade kakhulu kodwa ukusebenza nalo things kusho manje ngisho nje ngoba nami ngithathele ukusebenza nalo ukusebenza nalo things hayi kubahle kakhulu ngoba uphathana kahle futhi ayikini umsebenzi ungathanda uthanda suka sekutheni ungathanda phela ilawo abantu labo sibabona uzobhekwa ngesasala asibele kakhulu i-IC esingolweni proud sponsored by Bullaz ungasilaka ku-Facebook South Coast Bullaz South Coast OSC Media uphinde futhi silandele ku-YouTube channel usubscribe kumahhala mphakathi osezingolweni namaphethelo kohadini uPotexting kwenzimakwe emachisini okay siyanema nokho ukuthi nithandeleli khasi sizonithandela wonke umsebenzi omuhle ofana nalo silethe straight e-IZ siphinde sithi from IZ to the world siyabona As 55, 4, 3, 2, 1,
Ikifungua basi hadi ngamo sasa sasa sikufunga kukuza mbuzi kazi. Sasa hili jana utisikiza hadi siku sasa kusikiliza mara matokeo kwa kwa ni majao tunapaswa kwa zote kama kwa sasa sasa ndio tunasema sana. Ikifungua basi kwa sana kwa mato za sana kwa sasa kwa sasa ndio jana utakapo kusikiliza. Timu jana utisema ni sasa kwa kwa sasa bana kwa sasa
Futhi lamantombazana abangaka kesekho noma iphupho lezilwane. Umntwana ozomkhulisa ukuthi umntana bengakhulisi. Sacando ukuthi ngiseke ngokuthi ngene Facebook iseshe ungasakhulani sigemeke besethe ukuzothola. Siyabonga kakhulu ashaya izandla simshaye isigemeke bethuke sese. Njengamanje nabe sami isikhathi sesiphelile. Sekuzovalelisa sekuzofaka abanye ozakwethu. Ngoba phela ukuze kube mnandi kumele sine ikhekhelane njengabaqoqi. Njengamanje makuzophuma nje ngoba kuzodonsa lapha ukwanele edamanzi. Kodwa ngicela ukubonga kakhulu mina nonke emphakathi eliphumile. Ngicela ukuthi Lungile izinto zakho zingalokho ziphithiphithi zena khona la kulungile. Scam. Wathi kwani sigemeka msethe? Sigemeka msethe fana ngithi ngizwile usibisa lapha wathini nabekusho. Athi sigemeka msethe ngeke sashelela shintsha wala njengoba nathi sizoshesha ukasuka njenge flip map. Ithi phuma phakathi ngapho sesikhatheni sikho ngifuna ngiphuza ngibuze umphakathi. Noma sesaphucula sesaphucula nathi sesibuza bakwini manje sekhona nama-test. Kodwa lapho ayisiye simbolweni ngishenayo la usigemeke msethe kusikelile kakhulu performance yakhe yinhle. Ngoba manje uzosithatha asibeke ngiyezwa ubiza nehadingi ubiza nesigeme kodwa uzosithatha asibeke asitshele ukuthi ubani usigemeke sethe kuze kuthi usigemeke sethe nje ngoba kuthini isigeme. Ngiyaphila baba. Siyaphila. Siyaphila angibingelele abakhweli emakhaya ebingelele umthuli isigemeke sethe. Shuthi ngiphuma phansi athi ngapho esikhanseni lapho ngifunda khona ingoma noqhatha ase ngikhula ke ngithanda lento iphila mina. Igama la sigemeke ngizoqikelela ukuthi angithulanga emculweni. Igama nje ngakhula nalo ngimncane shuthi sigemeke ngazenza ngimncane ebusheni bami. Noma ke lijulile ke ngoba ihamba lize liyothinta ekuzalekeni bami kodwa ngizophinde ngithinte ngelinye ilanga. Suka nemadoda letizi igama la sigemeke likude lisuka kude la lisuka khona. Ngiyakuzwa uphathe sikanzeni uphathe kadini. Lezo ndawo zombili-ke zakhela izingolweni ngicabanga ukuthi elinye lamadolobha nazo lezo zindawo ezingolweni sikwi-ICTV sitshela ukuthi usuka kanjani la e-workshop kungani masisuka la siyaphi nosigebe. Shuthi-ke indaba yasezingolweni ngasho ukuthi idolobha esilihambela kakhulu ngoba lisondelene nathi ngase-Harding shuthi umkhaya labo homeland. La workshop ngitholile ithuba kade size kuvukani lonke ezolontsha album yakhe uvukani Zama eFazana. Ngase ngithole ithuba lokuthi mangizokwenza ngizophilela esigemekeni ukuthi usuke esigemekeni zethe kuba se-Harding kanjani. Ziningi indaba la kwena sigeme ngiyakuzwa laphayana ku-performance yakho uyakubalula ukuthi enezingoma ubhale kunzima abathakathi bekumele awusitshele kabanzi ngale ngoma i-CD album iphelele EP izingoma zingaphi uyatholakala online. Yebo siyatholakala online usigemeke sethe kuzovela lapha i-EP le bengidlalele ngoma eziwu4 esingaboyikhiphi ngenxa yenhlelo esele safuna ukukhipha professional ngoba ukukhuluma sigemeke ngikhuluma ngomculo ose-professional kakhulu. Yes, yebo i-EP lesiyikhipha. Awu suka nemadoda mbukeli lapho ekhaya isahlelo lethezekile uyena ubhulazi-ke lo mahle engathandi ngoba ehlekela imali umshikashiki sokwalento emzakaxolo ngimlanda khona e-workshop i-EP kaNzama ngihamba naye usigemegeme sethe kusigeme mfowethu nosiyabonga i-performance yinhle kakhulu. Mhlawumbe ungathini nje kubabukeli emakhaya ayizisi ingolweni ukhavisa South yonke uyimele ngicabanga ukuthi uyimele South Coast la namhlanje. Akunjalo ngoba kusayimina nje umculi okhona oqhamuka la eSouth Coast
usakwazi ukuthi avale isikhala sebhova enhliziyweni zabantu. Awusona madoda ayiphinda leyokuvala isikhala sebhova. Awusitshele inani indaba yakho nebhova ngoba ngiyabona khona lokho okufunakalayo la ufuna kucace dobukele ekhaya. Phela ukuvala isikhala sebhova akuyona into encane, abalandeli bamaskandi balimele kakhulu. So baningi abacubi bezama ukuvala isikhala sebhova nithile kuze kufike isigeme setheku asebesizwile bayasho ukuthi ayimfana usivalile isikhala sebhova. Khona ingoma nje lapho ethi ngiqihila ngena ngishaya ngesibhamu uyayizwa umulalela ukuthi ayisetshenziswe kakhulu la isikhala sebhova sisivala thaqa. Njengamanje usuke Hadingi manje ngifihlela ikhanda la eMlazi ngakade ufuna ukungibhuka angaxhumana nemanager yami nami izozifaka lapho evidweni bese siyatholakala isigeme setheku. Awusuka nemadoda kunjalo mhla ka-14 kuMarch eworkshop isigeme setheku ngasilandela ezinkundleni zokuxhumana ethe ubani ubhede ezinkundleni zokuxhumana isigeme setheku maseshe isigeme setheku uzovela yonke into. Okwamanje ngisasebenzisa uGasa Phumlane Scam. uGasa Phumlane Scam ipage iSouth Coast iBulas iSouth Coast OSC Media kanti iTV iIZ TV from ezingolweni to the world. Namhlanje sikulandela from a workshop to a South Coast ezingolweni eHadingi esigantseni. Asibonge mhlawumbe nje ngoba nangu isigeme sekhona uhamba namagitango makhe la sondela sithatha amagitango makhe abhacile madoda muzu kanjani umdlalo sondela Nsizwa yakithi ake ngiqale ngale Nsizwa ilona gosa leli isigeme setheku nali gosa la nali gosa liyabaleka igosa madoda sukuma gosa sukuma sikufaka ku TV manje iIZ TV le awusuka nemadoda ujesu number 10 awusitshela mfana ukuthi ubani nesikhuluma naye kwiIZ TV namhlanje uSimangaliswa kaQwabe lo uSimangaliswa kaQwabe sondela isigeme ngoba engathi uyasaba uSimangaliswa kungcono uma ujesu number futhi ulunge njengomesi wena wazi umdlali kaMessi ukuthi ake umuntu okhuluma kakhulu awusuka nemadoda bathi ke uMessi umdlalo number 10 but namhlanje simbonile eshaya ingoma enhle ehamba nayo isigeme lapha esingakubeka kucaca ukuthi ilona gidangoma eliphambili leli afolosa kaso isigeme kunjalo isigeme. Hayi kunjalo impela asibonge-ke mbukeli lapho esingolweni kwiIZ TV. Awusitshele ke mfana bethu ubani igama isibongo kuphi emakhaya? Hayi igama uSimangaliswa Sibongo kaQwabe emakhaya. Kahle cacisa mfana kungathi engathi uthi uSimakahle ubani? Simangaliswa. Uthi Simangaliswa isibongo kaQwabe emakhaya kaNongoma. uQwabe lo uthi amakhaya kaNongoma. Qwabe kunjani ukusebenza nesigeme setheku? Hayi kuhle kakhulu yeah. Yini nje mhlawumbe oyifundile kulesikhashana nayo isigeme setheku? Hayi ngifunda uSimoya igitango kumele imisele kakhulu manifuna isupport. uQwabe isibongo uthi igama Usimangaliswa kaQwabe. Awuthi ke sithathe naye yena insizwa la siyibonile nayo igida ubani igama mfundisi yakithi usuka kuphi emakhaya? Uthe igama uQwabe kuphi emakhaya? uQwabe usuka kaNongoma. Ubani sikhuluma naye manje kwiIZ TV? Igama ngumbusi Sibongo kaMesi ngisuka le Mandeni pheshe ukuthi uye lapha eNdulinde. Engathi iyagqilaza lento Mandeni thukela eSouth Coast Hadingi. Ubani isibongo? Myezi. Umfoka Myeza eliphi iqhaza libambile wena lapha yana kwisigeme setheku? Hayi iqhaza engibambi angilibonanga kahle kodwa ngoba ngiye ukuyithemba nje yize noma kukhona engithethe khona kodwa ngiye nakho ukuyithemba. Hayi iqhaza khona lithi iqhaza engilibona kakhulu. Namuhla phela siyakhula neminyaka iyashoda iqhaza libambile kuba igidangoma ngithi osesizona ukuthi uphimbile hayi kancane. Asithathe le nsizwa yakithi isho isibongo negama suka kuphi? Luyanda Shezi lo Sibongo ngisuka eSouth Coast eMzinto kwaMgaya eMathafeni. Suka nemadoda suka kwaMgaya eMathafeni eMzinto. Yavela neSouth Coast kancane siyavela. Usuka eMgaya uthe igama ubani? Luyanda Sibongo kwaShezi. Uluyanda Sibongo kwaShezi. Mbukeli lapha ekhaya sisahleli nayo isigeme la sithatha kabanzi sikubeke ngamagidangoma wakhe la sihleli nomfoka Shezi. Uzizwa kanjani namhlanje uzoperform workshop abantu abangaka? Hayi ngizizwa nginovalo omncanyana kodwa hayi ngithethe ngiphakathi lapha ke ngoba vele uma ngigida mina ngiba ngumfutho yabo. Okay. Kodwa sengiphatha umdlalo lapha. Asibonge kakhulu. Yababona abanye bayabaleka ngibuka namhlanje sazovela nenye South Coast. Umbukeli kwiIZ TV nalo linye lamagidangoma ngicawuthe lokugcina leli. Sobona futhi igama nesibongo usuka kuphi? Igama nguNtobeko Zulu ngisuka eFryhead eMondlo. Fryhead Mall kusayona iSouth Coast leli igama ubani wakaZulu?
uNtobeko. Mageba uthi Ntobeko wakwaZulu. Mageba sithathu sibeke uhlangana kanjani nesigemegeme seTheku? Kunjani ukusebenza naso? Ngihlangana ngokuthi ngizoba igidangoma. Ya. Nanokuthi into engiyenzayo ngiyazethemba futhi anginendaba ngabanye abantu. Sikona madoda silokho siqhubekile njalo si-IZTV sikulandela wonke amakhono insizwa yakithi ke le isuke South Coast isuka khona lapha esigcekeni sayo le TV kwi-IZTV emhlanje ke lapha ekhaya silandele ku-Facebook Ulazi SC Media, Ulazi SC Media, okanye futhi uphinde usilandele lapha ku-YouTube channel usubscribe uzothola njalo izinkulumo zethu noma imibukiso yethu la sizobe sikhona la sithi khona from ezingomeni to the world. Namhlanje sithi from a workshop to ezingomeni. Asiqhubeke ngokuzayo kuyabona.